yenzela impela bese-ke sengibuya kwesinye kulesi semvu isithwalo. Lesithwalo semvu lesi-ke ukuhluka kwaso uyalichitha igazi lutho-ke kulezi alichithwa. yebo Hhayi alichithwa-ke lapho. Uyabona nje ngendlela esenza ngakhona asilichithi igazi lemvu kodwa nje angazi ngayichaza kanjani le nto manje. Alichithwa sidalo kunendlela ekusetshenzwa ngayo. Umuntu uyabona-ke uma esefikile ukuthi yenziwa njani le mvu yakhe kodwa nje hhayi ukuthi ihlatshwe izohlatshwa kuchithwa igazi cha. Ngoba once wachitha igazi ufuna wazi ukuthi le nto oyilandile vele uzobulala ekhaya. Izoyikhethela futhi yona ukuthi ngifuna ubani awuyikhombi. iyawazi ukubona amandla ngakuwo Kunjalo impela idonsela yona la izokhona ukugijima kahle khona. So nje into ethinta igazi ifuna umuntu umchazele uma ethi uyayifuna izinto kanjani ukuthi ikhona yegazi ikhona okungasiyo. Umnike le athi ufuna yona hhayi athi umuntu ngifuna ukuthi bese buka ukuthi wena into egijima kakhulu naye angimnike lokhu angakufunile ngoba sekurongo-ke lapho. So imvu zinendlela ethile ukuthi yenziwe bese uthatha imithi yakho-ke. Imvu-ke ayibi nasigubhu, awuphathi isigubhu awuphathi ipondo. Uzonikezwa nje imithi yakho uma usuhambile la ukuthi usebenzisa nayo imithi ozogeza ngayo-ke manje. Uma ugeza nayo imithi, uma ufutha nayo yokufutha. Mayiphela futhi uyabuya. Kuleyo ngikugarantela-ke inyanga eyodwa futhi izophela sekucacile-ke iy'nto zakho lapho. Iyemvu nje iyagijima impela kuneyedlozi. Bese-ke sibuya-ke kulokhu kodwa lokho okunye noma singakuyeka ake sikhulume ngalezi ngoba lokunye kubuye kube nobungozanyana. Lokho kwemvu nje okwemvu nako kugijima nje ngale ndlela kuyadlula impela idlozi. Emandleni awalingani impela amandla. Ungakuthatha sithathe kanye uthathe idlozi ngithathe imvu kodwa inyanga izophela sekucaca la kule. So angisho kodwa ukuthi abantu bese bethatha imvu nalo idlozi liyagijima kwabanye abalisebenzisayo ngaleyo ndlela ngoba kuthathwa nje 3 wabantu not ukuthi uzothatha yonke le nqwaba. Okade ehlupheka uzoyihluphekela, okade erish uzoba rish, hhayi ukuthi sekuzofika wena nedlozi usulithathile bese kuthiwa hhayi bahlupheka ubani ngoba ubani wathatha idlozi. Wabathatha nje laba abavumayo basaleke le nqwaba-ke abangamamiliyoni esingabazi ukuthi bangaki. Usebenzise laba abawu-2 noma oyedwa noma abawu-3 bazokwenzela futhi imali. Lokho-ke kuhle-ke impela ngoba nawe uyahlaba phela uhlabela idlozi bethi balambile funa bakwenzela izinto ezinhle. Angikuboni kuwukuganga futhi ukuthwala nedlozi ngoba manje usuke usebenzisa labantu obaziyo bathuma nje ukuthi abakwenzela ukuthi. Fana nengane yakho ukuthuma ingane akusikho ukuganga phela kusikho icala ukuthi uthuma ingane esitolo iyabuya nalento oyithume yona. So idlozi ingane liyakwazi lona ukuthi lithi lifuna into ethile kuwe wena ungasebenzi. Imali ungayikhiphi leyo nto ungakukhiphi lokho kudla uzawulimala ingane. So nawe-ke lisebenzise nala lithi lithola inyama nawe ubhaka kunjalo impela akushintshwane. Ingabikho othola kuphela okwazi uba namandla ukuthi uma engatholanga lutho amosha. Akungabi kanjalo. Ayenzeke le nto kube i-exchange kanje. So angikuboni kuwukuganga ukuthwala nedlozi. Ngisho umuntu othathile ukuthi noma ungabatshela ekhaya ukuthi wenzile le nto akukho kuyicala. Ngoba phela umuntu wakini hhayi ukuthi uzobulala abantu ekhaya. Futhi uma kuhluphekeka uma wenza imithetho ubhede imithetho wuwe futhi ozohlupheka kakhulu uphele lezi zinto zonke. So kuyenzeka into manje abantwini abasemabhizinisini, abantwini bey'toro, abantu bamashisanyama, abantu bamasonto, akukho ngathi baphathele khona. Kulabo kunesinye isithwalo esithinta kodwa kakhulu abamasonto. Abafundisi abafundisi impela kuyibloom flower. Kukhona impela iflower lana. Iflower lesilungu elithengwayo noma iflower uzokwazi ukuthi mhlawumbe ufike utshale phansi. Hhayi iflower nje elitshalwayo ulithola nje la ekhaya. Ulithola nje la ekhaya. Ikhona kodwa nje la eduzane. Uma ukhona umuntu olunganayo siyalihlephula nje. Asilitshalile-ke thina kodwa kubekiwe nje la kubekwe khona akuhlephula nje ukwenze kahle bese uyamchazela ukuthi mase sekwenzile leyo nto kuyisithwalo le nto le.
So lesithwalo lesi sisebenza ngokuhlanganisa abantu babe baningi. Kungaba yile bandla amathaveni oshisa inyama izitolo ezikanjalo ezihlanganisa abantu. La kunesiphithiphithi khona. Kufanele khona kuhlangana abantu khona. Yeah. Noma waba umuntu ohlala ehost ama-events ufuna ulithola iflawa kanjani ngoba isiphithiphithi ufuna sibe khona futhi kube nokuthula kudliwa ke lapha kwiflawa. Yeah. Le flower kwenziwa izinto zakhona la uthwale ngalo uthwaliswe ngendlela yakhona bese siyakunika le flower uzofika ekhaya noma endlini endaweni yakho yokusebenza noma esontweni noma kuphi ufike ulitshale ulitshale eduze kwegate noma eduze komnyango bese ulitshaleni kwakho mawusuzolitshala uzombekela imali yonke uhlobo elingamakhonzi 10 5 Yeah. ukuthi 10 20 50 100 200 lapho emgodini phansi. Yeah. Kunomunye umuthi obese uyivuzela ngawo ucishe ube nje umhlophe kanje uvuzele ukhuluma yonke into oyifunayo ukuthi yenzeke lapho esontweni lakho noma kuleyo ndawo bese ufaka lesitshalo mase sekukhulumile wonke phekwa le mali sekuyabuza umhlabathi ngatshala uyaqhipha kanje. Sewukhetha-ke usuku oluthile ozonisela ngalo lesitshalo. Lesitshalo siniselwa kanye ngeviki. Unisela kanjani? Nginisela ngamanzi noma ikhona ehlukile kumele ngisebenze ngayo? Akusiwa amanzi nje khona okuhlukile unisela ngakho. Kunolunye kuhlobo lobisi ngoba lesithwalo lesi Sijulile. mina sijulile impela ukusifunda wami ngisifunde eZimbabwe lapho ngifunde khona. So ngisifunde eZimbabwe kubantu ababili abahlukene kondawo bathi nomvurachiwa so bayibiza nomvuru eZimbabwe. Kube khona enye umkhulu omunye mawubheka le koboda lephezulu eMtare ohlala endaweni yaseChipini. Ngikufundile futhi ngakufunda kodwa asahluka kancane kulesi salomuntu. Kodwa ukuniselwa ngalo lobisi lo. Uniselwa ngalo lobisi lo njalo ngeviki kodwa. Ubisi lolu akusilo ubisi. Ojwayelekile. Sijwayele lo lesilithengele izingane ezidle kusena I-fresh milk. Ya akusilo mawusulubuka kahle. Yep. Ngoba ubisi lolu awulithole esitolo maliphela la ufuna ulilande endaweni le ejulile. Yabo nje mawuno 20 liter ngoba ke kuphathe ngabo 5 liter inkukhu nje lezi. Yeah. Ngo 5 liter uyenza ngendlela yakho kubuya nayo. Ubisi uzolibona vele ubisi sikubiza ngobisi. Yeah. Kodwa nje ubisi lokunisela iblomu notho lokuthi udliwe umuntu kanjani. Umhlophe nje kodwa uyalibona kancane isisindo ukuthi alifani nobisi lokhu mawulitshela kanje. Igama nje ukuthi ubisi kahle into ethile naye emfihlo. Kusho lokho impela ukuthi into eyimfihlo kodwa sikubiza ngobisi ngoba kumhlophe vele unisela ngakho lokho. Kodwa ke nakhona kunemgomo yakhona nembandela yakhona kumele uhlale uyigcina ukuze isonto lakho lihlale li-right. Uzoyithola yonke into ngoba lesi ke siyagida. Bayawa abantu la. Hayi bayawa kakhulu. Bayangena futhi ngomningi. Hey, hayi lapha yabo ngoba ngisho ngethi flower mawumuntu mhlawumbe tavern imali ongayibala ekseni lapha even nabo abafundisi abanayo iflower bangafakaza bayaziyo ukuthi iflower isebenza kanje. Bayawa abantu and isukusemzimbeni kuyasho wena mawuyithatha ukuthi unebandla noma unani lokho ozokusho lapha mawuyigqiba le flower uzokwenzeka kona lo. Mawufika lapha uthi wena ngine store noma ngishisa nyama. Yeah. Abantu abangali la ungabikho olwa nomunye umsinda ungabibiki. Kodwa bathenge bayifake imali basuke ekudeni basuke ukubuku bezile. Singazwa thina kuthiwa ukona unesonto wena la idumbe kusuka abantu ko-Pietretif ko-Vryheid kuphi bezisuntweni lapho la. Kube khona into abayithandayo nje ngesonto lapho. Laba banemali futhi abazokunikelela ne-1000 kuyale phezulu. Mabenikela mabebona ukuthi banile mhlawumbe omunye abuka ukuthi
nangibani nikela ngo-2000 abona ngathi yena isincane-ke lena ikhiphile ayibuyisele isandleni ikini afake lapho yadonsa le nto manje. heyi le nto iyasebenza le nto heyi iyasebenza iflawa manje so nje idla lolo bisi lolo kutholakala eZimbabwe la mina ngithatha khona ke loku kwesithwala ngangifundiswe khona so ngililande khona malibaphelele abantu ukuthi cha ngangesho ukuthi mhlawumbe kusele 1 liter imali nakhona ukulanda futhi ngoba kusile ubisi lolu sikwazi Fihla kodwa ubisi imfihlo yakhona leyo kunemfihlo ethile kulobisi amandla athile yazokwenza ukuthi unisele kanye wena ngeviki mhlawumbe Friday noma Monday sonisela ngeMonday ezayo lesitshala sifi futhi hlala nje siphile and uzobathandazela futhi abantu kodwa uqaphele imithetho uyigcine njengoba owethu efisha abantu ile mthetho so lapha neflaweni ke iflawa yenza kakhulu kunazo zonke izithwalo mase yikuyisa kama lakho liphela nje manje akudlalwa lapha. Ngifuna sibuke emakhaya. Yebo. Abantu abaningi bahlushwa umthakathi. Uyakhona ukushaya umthakathi noma uyakhona ukuvika umthakathi. Indlela esesivike ngayo ke la ebuthakathini kuye kube ubethela nje ekhaya. Sinendlela ethile nomuthi mina la engingafike ngiwenze kodwa ngeke ngiyichaze ukuthi ngiwenze kanjani kodwa nje mangifike nawo lo muthi ebaleni lapho noma ngabe khona umuntu othwele noma mlamo. Yebo. Hayi lento yokuphela impela umuthi owodwa so lo muthi lo mangiwusebenzisile kulelo khaya ngawenza ngalendlela yami sengiyafaka igonkwane ngenza ngivikela umuzi wonke kodwa ngalo muthi lo ngisuke ngibulala kuqala lezinto labo mamlambo otheology umpofu leyo singabuye sibheje futhi kuleyo nje impela ngingabheje ukuthi umuntu othi ekhaya kunoma mlambo noma kunento mhlawumbe ehluphayo abayibonayo ebusuku uma bebalana ithunze mangifike ngayenza nje ngalowo muthi loyo engiwushoyo ukuthi hayi ukhona ngiyobuza ukuthi ngakusasa kwenzakaleni isekhona lento le nangenyanga ezayo nakule nyanga ezayo bayosho bona ukuthi hayi isibuyile lento wenza into angeke bona kuleyo ngeke impela ungithinta kuleyo hayi leyo hayi ukwani impela leyo yasemakhaya manje ngenza into yami bese sengiyaqala ngiyafaka ke emakhoneni sengishaya nendawo sengifake abantu emzimbeni ukuthi baqiniseke kuvikeleke lokuthakathi ngoba uthakathi ufuna sivikele wonke umuntu osekhaya sivikele nekhaya ozongena ke nezinto zakhe lapha ezila ezoga hayo bese phethe ithoyiza kusesimuthi ke lapha ngoba usengenile waba nje ngaphakathi kwalaya kwekokwanda usephelile usengawuphosa enzini hayi lutho hayi leyo hayi ukhululeka impela kuleyo hayi izinto ezincane kukhulu phela ngoba umsebenzi kodwa nje izinto ezincane ezenzakalayo lezo. Ngifuna sesiphetha sibuke ukuthi umuntu uyakwazi ukuthi mangifika ngithi nginenkinga bekunendoda athwele ekhaya izinto ayisenzeki kumnyama kuvaleke yonke uyakhona ukuthi uyixine yonke leyo nto ugeze lelo cebo ulungise liqhubeke liqale phansi libe lisha kwenzeka lokho khona indawo la kodwa iseduze nathi la ngiyibale ngegama kakhulu ngoba abantu banganaki isizo ngoba bakhona be-right nje unanamatekisi futhi so ukushona kwakhe kwasukuba kanje ngalenkinga-ke leyenzekalayo kwaba kuhlupheka so ugogo wakhona owumama kuleliya khaya uye kwabe sengidinde emoyeni sayilungisa nje leyo nto indlela esiyilungisa ngayo funa siqale sithole ukuthi ubethwele ngani yebo usika kade lwenza njalo ngonyaka ubenzani bangichazela yena ngabuya ngazi ulungisa izinto zami ngathi asishoneni khona silungise kuyalungiseka isithwalo siyakhipha impela ngoba manje lesithwalo mase eseshonile umnikazi wazo asisamboni sisamcinga ukuthi uphi so lento kuyahlushwa ke manje siyahlupa ithatha izinto zayo ethi angizambona ngihambe nezinto zami amatekisi athengwa ngemali engiyisebenzile wafe umuza udibike
Awathola futhi amatekisi ngoba makusesela ekhaya lezi zinto ukhohlwe isazomosheka. Kodwa mhlambe namabhenki azidle kwadliwa kwadayisela umuntu uzobona ku-right imoto ibuyele esimeni sayo iphile nje kahle. Kodwa kuyifa manje namanje la madoda ahamba namandla awasamboni seyahlupha-ke ngoba into ekanjalo yikho ngithi iy'thwalo zifuna kube khona umuntu ozomethemba ey'nganeni ukuthi mangisho phela ngokwenza kanje. So mayengekho umuntu ogcina isiko uqhubeka nesiko vele obvious lento izomosha izosala imosha wonke umuntu uzohlupheka ngoba la ekhaya besiphila ubabe namatekisi enakho konke enamaplazi besiphila ngobaba ubesisupply support ngayo yonke into ngobani ubaba unalo ulwazi ukuthi iy'ngane zami ayiphumeleli ngenxa yami. So kanjalo-ke akasekho lo baba uzosisupply asinike iy'moto sihambe yonke indawo la sifuna khona. So lento iqhubeka nawo lo msebenzi wokudonsa indlala-ke zingenile sekuqala-ke ibhakede lishona le nale emzini yabantu leMpumalanga uyabona. So kanjalo iyavaleka leyo nto bese-ke futhi isithwebule ngoba into efunakalayo ufuna uthwebule back inhlahla yomuntu uma uvala lento yazalwa nayo. Sekuba kuye ukuthi uthi asiqhubeke sithathe noma senzani kodwa kuyavaleka nje lokho kwasekhaya kuba umsebenzi omkhulu kakhulu uma ukuthi sikhipha umuntu othwele kuthiwe siyamkhipha nje leyo nto usefuna ukuyikhipha kuba umsebenzi omkhulu kuye kuba ngcono kulaba abashonelwe wahamba yena. So iy'lwane lezi funa sebe nendlela yokuthi zihambe ziyohlala le lapho khona yena mayingayikhona ibone la ingahlala khona emfuleni la. So iyenzeka impela-ke le iyalungiseka nje impela ukuthi kuvaleke kubuyiseke inhlanhla umuntu abe nenhlanhla yakhe izinto y'khanye sekungaba-ke imithi eyokugeza nje ukuthi umuntu ayijwayele abe clean athandeke nasekhaya noma ehamba nje abonakala ukuthi uwumuntu angabi nalesigcwagcwe esenziwa lezi lwane lezi. Yenzeka kanjalo kuyavaleka impela-ke lokho kahle. Ngifuna siphethe mkhulu abantu bakutholaphi utholakalaphi usebenza ngaziphi iy'nsuku ilokhu usuke ungasebenzi ngalo uyakhona futhi ukuphuma kuy'ndaweni la bakudinga khona. Kulokho-ke ngitholakala la endaweni yaseDumbe eLindelani kunombolo ethi 076 834 9041. Kule ndawo engikuyo-ke ngisebenza ngazalelwa khona nje la hhayi angifiki ngazalwa khona la lo ngihleli khona. So ongifunayo uyokuza la ohamba ngemonto straight abhale lapha kwi-GPS yakhe ukuthi Dr. Gombo umelaphi wesintu izambeka nje la egeyithini imoto yakhe. So iy'nsuku engisebenza ngazo ayigethile njalo nje everyday ngoba abantu kuyenzeka omunye agule manje nangisho ukuthi abuye ngelanga elithile. So kusebenzeka waya asikhethi iy'nsuku ukuthi ukufoneleka-ke ngifoneleke mhlawumbe kugcine ko-10 kanje ebusuku usengafona kusasa kothola inamba mhlawumbe ngale kabo-10 usengangidila ngakusasa kakukhethile kodwa nje makusesemini before 10 ebusuku futhi kuyafoneka kuyabhaleka ku-WhatsApp bese bebekezela-ke bakithi nabantu ngoba sibhalelwa abantu abaningi kakhulu ziyafonelwa manje si-attend abantu khona la esigodlweni impela nje hhayi kona kupinyana nje bathi ukubezela uma kungatholakali namuhla angizame nje impela noma nangakusasa ngadinwa nje